makulotsholwe ngemali leyo mali wena ngeke uthole ngisho isenti kusuke kungafanele futhi ukuthi uthole ngisho isenti ngoba awuhlangene nayo akuyona yakho leyo mali kodwa abantu abahlangene naleyo mali abazali bakho nabantu abanomthetho kuleyo mali abazali bakho asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bunga yezinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa zimbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bonodume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyelele khona lomfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu kanti insizwa zingibiza ngonduna kandaba untombezi yamncumela insizwa ziyamkhombisa ngesicene saphuma ehlathini ekuseni ngovivi sazivuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikhole likholwa ngenhliziyo engadibana kancane esontweni ugxamgxama usathi kankane lakha lathi ngahamba lithe selo sithe lathi ngahamba ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tjatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhoya kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV uzokhumbula ukuthi zikhona incwadi esizishicilelayo ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhoba zontathu lencwadi ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMaritzburg ngokunjalo ziyatholakala kwa Adams and Greeks mohamba uya lapha kulo market kanti mawukuthi ukude nale ndawo uyakwazi ukuthi ushayele zona inombolo lezo lokuzibona dlula la senza inhlelo zokuthi sikuthumele nezona omunye umuntu ukafise ngokuthi acaciseleke intweni ezithinta isintu sethu uthola ukuthi kukhona okubufilibe emehlweni akhe kodwa ufuna ukucaciseleka nakhona futhi uyakwazi ukuthi uyithinta impunga yesintu bese uyafika emphelandaba sizohlala phansi ngikuchushise mina njenganempunga yesintu ukuthi sithini isintu uma wenze njalo uyokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma wenza izinto uzenze ngendlela ithongo lakho ezothi uma uzenza bese liyathakaza namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi ngizoluleka ikakhulu odadewethu ngoba kunezinkulumo eziningi engeke ngihlangabezane nazo mina njenganempunga yesintu la ngifonelwa khona abantu bethi impunga yesintu kwesinye isikhathi kuba abazali bathi impunga yesintu sicela ukubuza ukuthi ngokwesintu sethu uma phakathi komuzi kufike abakhongi bezolobola indodakazi yethu noma phakathi komuzi makufike abakhongi bezolobola udadewethu kungabe inkomo zelobolo ezigabani kungabe inkomo zelobolo ubani umuntu onomthetho ngazo ubani umuntu ongaphawula ngazo ezigabani ngithi mangiyilandela nami ngeimpunga yesintu bese ngiyathola ukuthi abazali lokho bakubuza ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uzothi elotsholiwe phakathi komuzi kube uyena ohamba phambili ukuthi inkomo akuhambe kanjani yonke leyo bese udideka ukuthi lo muntu lona uhlangana phi yena nenkomo zelobolo ngoba inkomo zelobolo ezabazali yingakho ke namuhla ngithi ake ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu la sichushisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu la silulekana khona ngezinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo la sisusa khona ubulwembe emehlweni abantu bese babona ukukhanya labo bantu abanjalo ekuthi makufike abakhongi bezolobola bona bese bacabanga ukuthi inkomo abalotsholwe ngazo ezabo namuhla siyafisa ukubatshela ukuthi ngokwesintu sethu akuhambi kanjalo wena awuyena wakho uzokhumbula ukuthi wena ufike ngesandla sabazali njengoba ufike ngesandla sabazali nawe ngaphansi kwabazali bakho abakuzalayo okusho ukuthi yonke into eyenzakala kuwena makufika abantu bezolobola lelo lobolo akusho ukuthi lakho yebo kulotsholwe wena kodwa ilobolo elabazali ingakho kungakaze kushiwo ukuthi kufunakala ke manje inkomo kamakoti lo ozolotshola kodwa kuba khona inkomo kamama ayitholela ukuthi umama leyo nkomo ukwazile ukuthi akukhulise wena njenganengane wakugada insizwa leyo nkomo isuke ikhiphe lokuthi iyabonga kumzali wakho ukuthi ikwazile umzali ukuthi
wayigade wahlala ngentombi kwaze kwafika isikhathi sokuthi uyafika yena uzokulobola. Asiphinde futhi sikhumbuze ukuthi leyo nkomo ayikhishwa futhi noma yini. Uma kuukuthi wena awuhlalanga ngentombi ngamafuphi umzali ubuye wakhohlwa ukwelusa ukuthi wena uhlale ngentombi yabisibaleka leyo nkomo akasabusayithola uma sekukhishwa ilobola. Kuphinde futhi kuzoba khona inkomo zobaba okanye inkomo zika baba wakho. Nazo lezo nkomo zika baba uyabona nawe ukuthi wena yikho into ehlangene nawe ukuthi wena kuzoba khona inkomo yakho njenganomuntu ozolotshola. Abafowenu nabo kuke kube khona izinto ezithile ezizipha abanikezwa zona. Engisho ukuthi ke bafowethu ke yekani ke bodadewethu ukuthi manifikile emzini wasemakeni uma kufike abantu bezolobola nina bese nicabanga ukuthi nina inkomo zelobola ezini. Makulotsholwe ngemali leyo mali wena ngeke uthole ngisho isenti. Kusuke kungafanele futhi ukuthi uthole ngisho isenti ngoba awuhlangene nayo. Akuyona yakho leyo mali. Kodwa abantu abahlangene naleyo mali abazali bakho nabantu abanomthetho kuleyo mali abazali bakho. Kwesinye isikhathi ke kukwenzeke bafowethu uthole ukuthi abazali abasekho. Mabengasekho abazali kodwa le ntombazane inabafowabo abakhona. Njengoba le ntombazane inabafowabo ilobolo nakhona futhi yona lihlangene nalo. Kodwa abantu abahlangene nalelo lobolo ibona abafowabo ngoba uzokhumbula ukuthi abafowabo ibona basuke sebehlele esigqikini esikayise wabo obazalayo. Engisho ukuthi ke bodadewethu ke siyacela okuwukuthi manilotsholiwe lezo nkomo akuzona zenu. Into ekweyakho wena umkhwenyana lo osuke ezokwakho ubuhlobo phakathi kwale ekhaya. Yingakho futhi kuzoshaya isikhathi sikukhiphe uhambe uye emzini la uyoganela khona. Le ekhaya inkomo lezi eziselo lotsholwe ngazo akuzona ezakho, inkomo zabazali bakho. Asithembeke bafowethu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uzwakalile nesifundo sawo futhi sizwakalile ukuthi bodadewethu uma kufika abantu bezolobola wena lezo nkomo akuzona zakho ezabazali bakho. Awukwazi ukuzilawula. Uma kuukuthi abafowenu bayafisa ukulobola ngazo alikho icala angeke ukwazi ukuthi ubanqabele ngoba kuzona zakho kodwa ezabazali bakho. Asibonge kakhulu ngokuthi niubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi nidlulisele nakwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ubosizo olukhulu. Siyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Sandwa sami lafiwa uma sengabanjwangu wena nuyami ngingaphinde ngibanjubani uma sengabanjwangu wena nuyami ngingaphinde ngibanjubani kade ngalifisa lolu suku ngalifisa lolu suku Katsina chalo, katsina chalo. Sisiwe skulumela pa, wasiwa mela pa. Kade, ngalifisa lolu suku